Elaze lashisa ilanga namhlanje. Ngihalela udrink nje obandayo. Athi ngimizele ngasekhaya yongithengela. We es. Yebo bhuti. Oza la. Angithengela udrink Pastor. Okay. Ngithengela icoke, uthule uthawe icoke. Uma usomfana la endleleni ungami. Engakumisi. Sheshe ngifuna sheshe ubuye isikhathi. Hayi bo ungangitsheni ukuthi u-S lo yazi le ntombazane ade ngangiyifuna. Hayi this is the chance. Ah, S ungimele kancane. Yazi ngoba ngoba ngihleli la kade ngilinde wena. Wazi ngani usizoqhamuka? Yazi mina ngitshela ama-feelings ami. Uba ngiqhamukanga ubuzokwenze njani? Ish, yazi angazi. Mthobisi, Sure. akephi lo mantombazane ohlezi ukhuluma nabo uma ngikufonela? Akhona indaba ufuna ukubona? Ya. All right. Ya ya ring. Hello. Yeah. Eh bafethu yazi sisha ngokunibona la kusasa. Eh eh yazi eh hayi kusasa futhi namhlanje. Manje ntambama. Ish. Yazi ukuthini? Senzeni kube into yakusasa. Besingajabula kabi kabi mase kuthiwa siyanibona. Yeah. Hayi athi ngimtsheleke. Sure. Eh mfethu bathi-ke bazofika kusasa ngeke beze bekwazi ukuphumelela namhlanje. Okay, ayikho inkinga. Ah, all right, sure. Ayo esihamba isikhathi eside yanganga manje. Yazi ukuthini? Sengiyombheka ayi. Awukwazi wakubi-ke lokho. Kodwa ngiyabonga ungazisa. Sana bhuti. Yebo. Unjani bhuti? Yazi angipheli. Sekwenzakaleni? Njengoba uqhamuka ngithola ikholi la, uphelile umsebenzi. Ish, indaba ezibuhlungu ke lezo. Zibuhlungu ngempela. Yazi angazi ukuthi wenze njani. Angazi ngempela. Even nemama angazokutshela kanjani ukuthi uphelile umsebenzi. Angazi. Oh. Ngingake le. Uma ngicabanga mhlawumbe izovele ingishiye nje manje izole ndaba. Anoma ngikutshele noma ngingakutsheli ucabangani wena? Zama lelitshele. Ubona Uma kanjani? ungalitsheli lizozwa ngabantu bese le nto kube into embi. Ubona kanjalo wena? Ya. Hey mhlawumbe uqinisile kodwa uzokutshela. Eh umuntu Ila uzongikhombisa khona ukuthi uyangithanda noma angithandi. Aqinisile. Futhi umuntu kusazomela abuyele emakhaya. Yazi nakushiye mfethu. Ah. Lalela lana-ke, mina abafana ngibathandi ngoba abafana bayaqamba amanga. Nawe uyasho abafana mina ngihluke kakhulu kunabo. Lalela, abafana bonke bayayifanela, akekho ohlukile. Hayi, unama uyaphosisa-ke lapho. Abekho abahlukile. Hey la kwenzakalani la? Khuluma ndoda. Hayi mina bengimbuza ukuthi iy'kole zivulwa nini. Hamba esitolo, qhubeka nalo. Ndoda kwenzakalani la? Hayi mina bengibuzela uYesu ukuthi iy'kole zivulwa nini. Indaba uqamba amanga. Hayi qambe manga malume ngiqinisile. Indaba ushele ngasekhaya. Angiyisheli. Panami, ukuphila panami ngizokushaya panami. Qhubeka uzobona. Yebo malume. Yazi wena obuhle ngize kuthiwa ne-street bash la Cape usuzwile ngaso? Cha bengakazi ngaso yazi sikanga sikhathini. Qala ngabo 8 9 yabo. Awu ngeke mina ngeke ngiye lapho. Hawu ngobani? Awu ngeke kumele ngicela imvumo nayo akwazi lokho. Kuba Nomuntu engihlala naye endlini. hayi bo umzali wakho yini? Cha wena umzali wami. Pho indaba ucela yena? Phela umuntu wami phela sisi. Hey phela kusho ukuthi akucontrol. Hayi bo, makwenze ingozi lana. Kuzoyenzakalani? Hayi bo, makwenze ingozi Hayi bo. Mfethu phela ngiyacela ucasile. ngeke ngikwazi. Ngiyakucela mfethu. Ngizobona kodwa yazi. Okay. Hayi bo. Yazi ma konke evele yenzeka ngale. Uthini bhala yisho? Yabo le ntombazane ethiwa u u-S. Eh ngeke. Eh cabanga ngithi uhamba yodwa ke ngisathi ngiyashiya kwathi vumbu umalume wayo cabanga. Hayi ngeke next time bro, bhala kumele uzame. Uyahleka uyahleka mfethu. Naloya mama vele wangicasula mfethu, wangicasula indaba yangampela mfethu yazi. Eish, mfethu eyi ngefana nje amalume. Ukuthi ngithathe isibhamu samalume ngidubule nje naye. Efe ngize ngizophila i-life e-right. Kumele izame ihamba yodwa mfana, kumele izame ihamba yodwa. Eh, nami ngithole ihamba yodwa nje mfethu. Yabo kungiqalazile umalume. Engakafiki, ngcono uvela kushaya ngogoqo. Ngishayele ngogoqo. Ya. Uthini? Lezo wangifundisa zona lezo ukuthi ngithi bembuza ukuthi iy'kole vula nje. Oh, ngishayile, sure. Mthobisi ake kanti lamantombazane. Ish, mfethu, la mantombazane uthi awasezi mfethu yazi. Bathe nabo futhi bazohamba manje baye ebhishi cabanga. Abashongo ngani izolo. Ish, nabo bathe bazunyiwe kubo, kuthiwa bazohamba namhlanje ekuseni, bebengazi nabo. Ish. Yazi ukuthini mfethu, sambe siyocela umalume nathi asihambise ebhishi. Khona mhlampe la mantombazane sizowabona. Ucabanga unayo imali? Ish, yeah, and futhi that is the point. Malume ubuya ngabi nayo imali, mhlampe unayo, sambe sekuyena. Abo banje ngizwa la ebhishi. Aye, Nqobani, Awola mfethu. hambani. Angihamba kahle. Sure. Ebafethu uyalibuka ukuthi ilanga liyashisa. Futhi liyashisa bro wami. Okay, asambe sebhishi. Ish, Soya ngani ebhishi kuqala? Sogibela isitimela. Oye bro wami asinamali thina. Mina nje ikhipha. Ha. Asambe sebhishi vele khona amanye amantombazane asilindile. Imake wo. Bangaki? Awu 4. Shothi 3 by 3 1 for sorry. Efethu aya ko 3 by 3 1 for sorry asambeni. Asambe.